Greetings to everyone. This is Simangaliso Mtshali from KwaZulu-Natal in Escort Mtshezi, Oqhamfaneni, uWembesi Township. I'm the creator of Uthando Nombango Escort film, also the main character of Uthando Nombango Escort film. I also like to introduce my team that I'm working with. As you see them there on top on the pictures. So I will let them to introduce themselves. Oh, sanibonani ngiyanibingelela kuzo zonke iy'ndawo. Igama lami nguthandeka ngokwamazibuko, ngihlalela uScope eNgonyameni. Mina ngidlala lapha kuThando Nombango. Indima engidlala kuThando Nombango indima kamama kaKhandashisa, ngiyabonga. Sanibonani, igama lami nguNtokozo wakwaSipiya, ngiminyaka u-26, ngiphume Wembezi kwaSi, ngidlala indawo kaDokotela u-Anele kuThando Nombango. Sanibonani, Dumelang Abusheni. Igama siyabonga kaHadebe, ngiqhamuka eMtshezi endaweni yaseNtabamhlophe. Ngidlala laphana-ke esitorini uThando Nombango, indawo kaKhandashisa. Ngiyabonga. Sanibona, uLinda Sibiya lo phansi le Mtshezi. Oyetha lapha kuThando Nombango. Oyetha iphathi kaBanele ngubane. Hayi siyabonga bafowethu. Siyabonga kwababukayo nabasazobuka. Siyabonga. Sanibonani. Igama lami nginguSenzo wakaMkwena, odlala indawo ka-Amos Pengu, usihlalo wenhlangano yabahlali inkanyamba yaseMtshezi. Hi guys, my name is Nothando Lomo. I'm 26 of age. I'm from Escort Ntabamhlophe kwaSobabili. Ngidlalela uThando Nombango. Ngidlala indawo kaZanele. Ngiyabonga. Bye. Good evening everyone. Igama umjokozo Simajola. Ngihlala endaweni yaseScott at Drakensview. So ngidlala lapha kuThando Nombango. Irole engidlalayo ukuba ubhuti omdala emndenini wakaNgubane nakanjani. Uthi Sanibonani, igama lami nguPhumlani wakamtshiyakho. Ngisescott eWembezi. Ngidlala kuThando Nombango. La ngibizwa khona ngoNongoloza. Bathi umfoka amacingwane ke lapha kuThando Nombango. Uthi uNongoloza. Sanibonani. Sanibonani, Dumelang Abusheni, hello, ngiyanibingelela kuzo zonke iy'ndawo. Igama lami nguSikholiwe, umine enhliwa kaNtshali. Ngihlala eLoskop, Tatane area. Ngidlalela uThando Nombango, playing i-role kaLungi from the Sibiya family, uLungi Sibiya. Ngiyabonga. Sanibonani, uThando okuhle Mbatha okhulumayo waseMnambithi. KuThando Nombango ngidlala irole yokuba u-Agnes Sibiya. Ngiyabonga. Sanibonani, igama ufundiswa wakwamthethwa udlala indima kaNtomkhona. Catch me on Uthando Nombango. I really like my team. They are so talented, passionate, also patient. Angizele lokho. Angizele nje lokho. Yonke into ngichazela yona leyo angihlangene nayo. Wena uzomnyongo kwami manje. Leyo nto ngishoyo kwena. Ngiyewonke ngokwami. Uzola nto ngokwami. Wonke ngokwami uzomnika namhlanje. Yazini. Sure. Nawu masana. Ela ingikhambi. Angela. Njengoba ngihamba vele ngihamba ngiyaphuma kuwena. That's a very important thing in this industry. Without them, there was no Uthando Nombango at all. Nongoloza? Bayenzi yona. Bayenzi yona Nongoloza. Bayenzi futhi. Wena. Yini?
ngaso sonke isikhathi la kukhona kuba nenkinga. I started this show since 2021, if I'm not mistaken, with zero budget. Until now, they stay with me. They was sacrifice everything for this show to be successful. So I thank you guys. I really thank you for everything that you have done for this show. Your time, your patience. Without you guys, there was no uthando nombango at all. So people, please follow us on YouTube channel at uthando nombango. Also Facebook at uthando nombango. TikTok at uthando nombango. Instagram, you can follow my name at smanga1 mjali. Usmanga with H1 mjali. You can WhatsApp me on that number 076 210 2214. 076 210 2214. I thank you guys for everything, to listening this show that I'm doing. Team, please let us respect our people. Let us respect our followers. Power to that.